Makabongwe ongabonwa. Sanibonani bazalwane. Ngicela ukuthatha ilithuba ekseni ngibingelele egameni lika Jesu. Baba umfundisi, unkosi, abavangeli, ama-deacons. Ngiyacela sibazameni ngezandla ekseni. Obaba, omama, ogogo, omkhulu, abantu abasha bonke, abantwana, siyabingelela egameni lika Jesu ekseni. Ngiyacela sishayeleni izandla thina sonke ukuthi sikhona. Mawunayo umakhelwane ngiyacela umxhawulise umbingelele umakhelwane ayibongwe ekseni. Yazi yamnandi inkonzo. Sibonga ne-guest MC. Hallelujah. Siyabonga Deacon Umvemve ukuthi usihambele. Hallelujah. uDeacon Umvemve ulapha yakwa BB. La alekelela khona emsebenzini wenkosi lapha ekukhona khona ubaba nomama uDlamini. Amen. Bengikhona last week. Ngasho ngathi hayi sobuye simdinga Umvemve ngapha. Ngoba kufunakala phela bese ehamba njengazi ukuthi waphela wahamba nini mhla ka-30 wagcina nini? Ngaze kuthiwa wagcina mhla ka-30 June. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi ukhona. Ubaba ke uDlamini umuntu obikayo. So izolo ke angibikeleka athi mfundisi kusasa ngithatha umama umthetho. Ngoba uDeacon Umvemve akekho. Ukhona la amenywe khona. Hawu. Ngithi mina uza ngapha. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usakwazi ukuyibamba lenkonzo. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Siyabonga baba uDeacon uZikhali. Ngiyamthanda ubaba uZikhali. Watshela umphathi wakhe emsebenzini ukuthi hey ake uvule lapha ku YouTube. Uzofica umfundisi wami lapha uyashumayela. Kuthiwa wavula ke umphathi ongasikhulumi inhlobo isiZulu. Uthi wabuya athi hey manje lapha umfundisi ukhuluma isiZulu kuphela. Bomtshela phela ashumayele ngesingisi. Ngathi ne umtshele ukuthi nami ngihola ibandla elikhuluma isiZulu. Hallelujah. Siyambonga bazwane kakhulu uNkulunkulu osithandile wasigcina kwazi kwaba lapha. Kuthiwa ke omama noma besifazane bakwa G basale emva kwenkonzo. Abesifazane bakwa G kuthiwa basale emva kwenkonzo. Kunjalo Njomani. Nangu uNjomani emisisithupha la. Kuthiwa basale emva kwenkonzo. Ngicela ukudlulisa ukubonga abazalwane okukhulu. Izolo ama-teenager abelapha ya eHimalaya emagroundini. Siyambonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu sitholile ireport ukuthi uhambe kahle kakhulu lapha ya eHimalaya. Amen. Sibabonile ama-teens ala ekhaya ephumile impela. Siyabonga kubazali nakogogo ukubadedela ukuthi baye kweyabo. Ngizwile ukuthi etende besilifakile kuze impela kwaphela indawo bagcina behleli nangaphandle kwasolakala nezihlalo ngokuphuma kwabo abantwana. Siyabonga kakhulu. Asibakhuthazeni bazalwane ukuthi izinto zabo bazihambe ngoba izwe linalo izinto zabo. Uma sibanqabela ubahambe lezi zaNkulunkulu ngapha izwe lizobathatha bahambe ezezwe. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngathuka uma ngizwa ngoba bekuthiwa uthathwa ama-colors. Ngathuka uma ngizwa kuthiwa thina sithathe uBrown. Ngathi mina Brown nizowathola apha ama-snacks aBrown.
Hayi ngibonile izolo ukuthi hayi bephethe impela. Ngathi hawu kanti kuningi kanje. Ngize ngabona ukuthi cha le concept fanele siyithathe nathi. Ngelinye ilanga siyisebenzise nje sihobaba kuthiwa akuhlangana ibandla lonke. Nisihlukane ngembala thina sihobaba sizothatha omnyama ukuze siphathe inyama. Hallelujah. Nina niphathe ezinye izinto siphathe. Hallelujah. Siyabonga abazalwane kakhulu egameni lika Jesu. Naphakathi nezinsuku bekunomgcwabo la. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uthi niphumelele ngobuningi benu nakuwo. Amen bazalwane. Ngangingekho ngangixakekile. Sasixakeke sobabili noNjomane ngalolo suku. Kwacaca ukuthi angimqinele uNjomane ngithi Njomane ngixakekile nawe uxakekile. Akube khona ongaxakekile phakathi kwethu. Kwacaca ukuthi uNjomane akafoseleke ukuthi angaxakeki yena, axakeke mina kuphela. Ukuze abe la. Hallelujah. Siyambonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu. Egameni lika Jesu nayizolo besisemshadweni le eMandeni. Umshado kababa uMsane nomama uMsane balapha ya eEl Shaddai ube muhle ngendlela eyisimangaliso. Wazi wamnandi umshado. Besikhona lapha izolo hey. Nobaba uNkosi hayi bengiqala ukubona umshado mina ebese kuliwa nje kuliwela ukuthi nje akuphele ngoba isikhathi sihambile. Inkonzo ngendlela ebimnandi ngayo. Umphathi ohlelo ku session yesibili bekuuSindo Halfpint wakashezi. Obethi mayibamba nje ethi nje kuvele kunyakazi ihholo lonke. Kanti isikhathi besigadiwe kuthiwa hayi mani. Caca ukuthi inkonzo hey beyimnandi kakhulu. Na uthe mayebika uSindo ukuthi akekho namhlanje uyasebenza ngathi usizile washo ngoba bengizoyitshela usale khona eMandeni. Hallelujah. Ngendlela bekumnandi ngayo. Siyambonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu. Engathi angaqhubeka njalo ayandisa imishado. Enye yezinto engiyikhulekela kakhulu ukuthi ayande imishado. Hallelujah. Angisayikhulekeli kakhulu izinsizwa ukuthi ayiganwe ngoba idecision yazo. Sengikhulekela ke osister balenkonzo ukuthi abagane. Hallelujah. Kodwa bangisize bangavumi ukugana kumuntu ongakholwa. Ngoba usoze wamshintsha umuntu ongakholwa. Mina ngeke ngidlale ngawe ngithi makuthiwa gaya lapha yana gaya hey ngeke ngidlale ngawe. Ungavumi ukugana umuntu ongakholwa. Uma ukuthi umndeni wakhe awukholwa, make sure ukuthi ugana umuntu onamandla kubo abangazomlawula, abangazokulawula bakuba bangakholwa. Mase eyathithiza. Abathi mabethenza ukuthi kusho yena kuqala athi nakamhlola noma athi unoche. Asimfuni usister walenkonzo ozoganwa la ekungakholwa khona. Ngisho kuthiwa kuyakholwa lo kodwa kube ukuthi unamandla kubo. Uyakwazi ukuthi mayethi umkama akazokwenza lokho bamlalele. Akufunakala umuntu insizwe ezothi mayiganwa la uthi wenza into ethize emakoti athi uma uthe hey ayifuneki insizwe enjalo. Khona ngiyaye ngithanda ukuthi umuntu uma ethi ucela usister ngibanikeze ithuba lokuthi akeze nalo bahlale bayixoxe le ndaba. Ngoba ngifuna usister ayibuze yonke imibuzo afuna ukuyibuza. Ngoba fanele ungajatshuliswa nje ukuthi uyashada. Buza imibuzo ebalekile. Ebalekile. Kunemibuzo ebalekile ekufanele ukuthi uyibuze. Umbuze wona umbheke emehlweni futhi. Ngalelo langa umbheke emehlweni ungakhophozi, ungabe usister othithizayo. Umbheke emehlweni, umbheke ukuthi uphendula ngendlela yini noma ujaha ukuthi uvume. Ngoba khona imishado kufanele ukuthi no kuwona. Sewufikile uthi no. Ngoba uSathane ave yiqilo uSathane. USathane uyakwazi ukuthi ma ebona ukuthi siyeza lento yakho yangempela, akulethele ifake yayo. Wena ugxumela ifake ubamba ifake anti fake. Ithi yafike yakho yangempela usuthe yes ngala. Isale kanjalo into.
Ungajatshuliswa ukuthi utholile umshado. Jabuliswa ukuthi iwona yini. Amen. Mawunowesifazane umthinta uthi, sisters, uzwile. Kunembuzo ebalulekile. Mangisuke ngenza i-counseling abantu abazoshada, ngiyaye ngifake imibuzo ebalulekile kakhulu. Omunye umbuzo engiyaye ngiwufake ukuthi ababuzane wona ukuthi ufuna izingane ezingaki. Mase ungapheleli lapho uye nala ekutheni khona uma ngingayitholi. Ngoba kufunakala isinishadise mase ngoba izingane zivela kuNkulunkulu. Uma seyingasatholakala mase uhamba umthuka la nomndeni wakini umthuke nawe ujabule uvume. Kuze kuthiwe hamba uyothatha omunye. Uthatha one kuphela. Awumthatha omunye wesibili. Uthatha one kuphela, hayi owesibili. Owesibili akafuneki. Owesibili ingoma uyayona. Uzoyona lento. Ngoba omunye umbuzo kufanele ubuze uthi sister umbuzo indoda uthi angeke yena ubuye ungijikele ngeilanga ukuthi ufuna ukuthatha owesibili. Asibuzane kusemnandi nje. Indlela engibuka ngayo ngathi ngizowuthola lapha omunye, uzowuthola. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Ela singene ezwini lenkosi. Ngiyacela sivule incwadi Izaga chapter 3. Sithembile ungifundele from verse 1. Izaga chapter 3 verse kube lokuqala. Ndodana yami. Uma ithi ndodana yami ngiyacela ungayithathi uthi hayi vele inyanga yamadoda le eyamadoda akuyona yamadoda yethu sonke. Mayithi ndodana yami isho nawe wena wesifazane ungayikhiphi ngaphandle nawe uphakathi. Ithi Ndodana yami ungakhohlwa umthetho wami. Kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Ungakhohlwa imiyalo yami, ungakhohlwa umthetho wami. Nenhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Ngoba enye yezinto ezibalekile ekuphileni mawuphila ukuthi iba umuntu ogcina imithetho. Ubambe nemiyalo. Lezi zinto abazali bethu abasiyala ngazo sibancane kuseyizo ngempela. Uma uyibambile into waziphatha kahle uyaphumelela empilweni yakho. Sanibonani bazalwane. Ayikho into ebalulekile njengokuziphatha kahle. And ukuziphatha kahle ukufunda ekhaya. Sanibonani bazalwane. Ngisho kuthiwa abazali abakholwa, ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi bayamfundisa umntwana ukuthi aziphathe kahle. So ayikho into ebalulekile njengokuthi ke ngisho ke sewukholwa ke manje sewusindisiwe, sewufundiswa yizwi likaNkulunkulu, ziphathe kahle phela. Gcina imiyalelo izwi likaNkulunkulu elisinikeze yona and uzophumelela empilweni. Namhlanje ngiyafisa ukuthi masiqede ukukhuluma nani siqede sinabantu abazoba nentshisekelo yokufisa nokufuna ukuyiphatha kahle. Uma unezinto zenzayo eziyenza ungaziphathi kahle uziyeke mntaka baba. Ngoba uma uyiphatha kahle uyaphumelela empilweni. Angikholwa ukuthi khona umuntu ongahlala la kuleli bandla 6 months nje uhleli la kulezi zifundiso ezifundiswa la ungabi right. Angikholwa ukuthi khona umuntu ongahlala la ngikunikeza nje izinyanga eziyisithupha
ukuthi mawuzoyilalela zonke izinto ezifundiswayo uzenze mancane amathuba ukuthi ungaphumeleli empilweni. Hallelujah. Angizokukhuthaza ukuthi dlala ilotho ongene ebhanoyini ngoba nawo amabhanoyi ayaphihlika ayawa. Kodwa into engizokukhuthaza ngayo ukuthi gcina izwi likaNkulunkulu uzophumelela. Hallelujah. Ingakho lithi izwi likaNkulunkulu enhlizweni yami ngiyolonda izwi lakho ukuze ngingoni. Ngoba into esisiza umuntu ukuthi angoni izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Thiwani Sithembile? Ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Lithi iBhayibheli ekseni uma uzobamba isifundiso ubamba imiyalelo. Lithi iBhayibheli kukodwa lokho kwenezela izinsuku empilweni yakho. Sanibonani bazalwane? Lithi kukunikeza izinsuku neminyaka yokuphila kuphinde kukunikeze nokuthula. Izinto lezi ezilandela umuntu oziphethe kahle. Angisho kuphela esontweni kodwa ekhaya ziphathe kahle, emsebenzini ziphathe kahle, esikoleni ziphathe kahle, nanoma ikuphi la uhamba khona ziphathe kahle mntaka baba, ukuze noma abantu bekhuluma ngawe ethi omunye usho muphi yena mesethi omunye lo oyiphethe kahle. Hallelujah. Angifuni ukugxila kuphela kulabo abasebancane kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu ayiphathe kahle ngoba noma ungamdala kangakanani kodwa kuyenzeka ungayiphathi kahle. So leyo ukuyiphatha kahle yethu sonke. And lithi iBhayibheli kwandisa iminyaka yokuphila. Emsebenzini la osebenza khona mawungayiphethe kahle maningi amathuba ukuthi uxoshwe. Awunangibuka manje. Hallelujah. Ayikho into ebuhlungu njengalento esibuka kuma TV kulezi insuku. Yabantu othola ukuthi sekusela unyaka empeshenini ngenxa ukuthi akayiphathanga kahle emsebenzini. Omkhulu kangaka anikezwe wona. Wenza ubugebengu esebenze hola. Ebizwa ngegama elikhulu kangaka kwathiwa u-state. Hallelujah. Ngoba laba abantu abalapha isikhathi esiningi yilabantu ekuthiwa o-state. Meke wakubamba la wakuboshwa icala meke la enkantolo kuthiwa state versus so and so. Kube kushiwo yena njalo. Kodwa yena afike enze ubumbi. Ingakho ukuthola ukuthi umuntu sekusela unyaka owodwa empeshenini uzwe sekuthiwa useyaboshwa. Yini inkinga? Ukungayiphathi kahle. Kanti uma uyiphatha kahle kwandisa impilo yakho, kwandisa izinsuku zokuphila kwakho. Even if kuthiwa uganile noma uganiwe, ziphathe kahle nasemshadweni. Ngoba uma uyiphatha kahle kwandisa izinsuku zakho. And kwesinye isikhathi ningaze nicabanga ukuthi abantu abaningi abanye abaphumile emshadweni baphume ngokungayiphathi kabi. Abanye baphunyiswa ukuthi ngeke ngiyimele mina lento yokuhlala nomuntu ongayiphathi kahle. Awusanibonani bazalwane? Ngoba ukuyiphatha kahle kubalekile kakhulu empilweni. Awumthindi uNmakho uyiphethe kanjani? Awuyiphethe ngoshekhazi. Kuthiwani Sithembile? Isihe neqiniso makungakushiyi. Lithi iBhayibheli isihe neqiniso makungakushiyi. Enye yezinto ezandisa ukuphila isikhathi eside komuntu. Ayikho into ebaluleke nje uma uphile kakhulukazi mase usindisiwe yiba umzalwane nomuntu onesihe phela. Siyezwana bazalwane? Ibalulekile ke le order ekubekwe ngayo la. Kuthiwa isihe neqiniso. Ngale kwiNew Testament kusetshenziswa igama elithi uthando neqiniso. Akushiyi ukuthi iqiniso nothando. Akushiyi ukuthi iqiniso nesihe. Ngoba kubalulekile ukuthi noma ngabe iqiniso uza kangakanani nalo kodwa lihambe phambili isihe qala. Akuhambe phambili uthando qala. Awusanibonani bazalwane? Ngoba kuyenzeka ukuthi ukhuza umuntu owenza into errong. Mawuzovela uze ngeqiniso, uze ngembazo yeqiniso,
kwesinye isikhathi uyamlimaza. Kodwa mawuzoza nesihe, uthi mawusuqhamuka neqiniso usuke selamukela kalula. Ngoba ube umuntu oze ngothando kuqala walandela ngeqiniso. Nikhona abazalwane. So iBhayibheli lithi ke isihe neqiniso masikugcine. Ungaba naso isihe. Ube umzalwane nje owaziwayo ukuthi unesihe. Kodwa iba neqiniso phela mzalwane. Uyazi ukuthi umuntu onesihe akanqeni ukuthi kunenkonzo njengoba kade kunenkonzo yama teenager. Kunomngcwabo njengoba kade kunomngcwabo la waselife izolo. Avela umuntu akhethe ukuhamba itiye lapha ya. Ngoba unesihe nomakhelwane wakhe. Kodwa mase eshiya iqiniso ngemuva ukuthi umi kuphi netiye. Khona imicimbi engafunakala ukuthi sihambe noma sibazwela bakhe leyo mcimbi. Mase sihlale ekutheni asimele iqiniso. Hallelujah. So lithi iBhayibheli lezi zinto zigcine kuwe. Kuthiwani Sithembile? Kubophe entanyeni yakho. Ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Lithi iBhayibheli lezi zinto zibophele entanyeni yakho. Ngamanye amazwi yonke indawo la ohamba khona akube ilona joka lakho kuphela isihe neqiniso. Lithi uphinde futhi uyibhale ezibhebheni zenhliziyo yakho. Isihe neqiniso. Izinsuku zakho izokwanda. Kuthiwa ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkuluNkulu nabantu. lithi iBhayibheli ukuze uthole umusa. Ngiyazi ukuthi njalo masishumayela hlezi sishumayela ngomusa, umusa, igrace kaNkuluNkulu, ifavor kaNkuluNkulu, fayibe phezulu kwakho. Kunezinto bazalwane eziattracta umusa. Nikhona abazalwane? Oh yes, kunezinto ezi-attracta umusa. And ezinye zalezi zinto ilezi ezibalwa la isihe neqiniso. Kuyawu-attracta umusa kaNkuluNkulu. Awuphinde futhi Sithembile abezwanga abazalwane. Ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkuluNkulu nabantu. Kusho ukuthi mawunalezi zinto wenza lezi zinto uthola umusa nodumo futhi oluhle. Ingakho uthola ukuthi khona abantu abakhuluma kahle ngawe. Ngisho kuthiwa ukho kodwa bakhulume kahle ngawe ngoba udumo lolo oltholayo. Lithi iBhayibheli lezi zinto fanele igcine zivela kuNkulunkulu nakubantu. And mazingaveli kuNkulunkulu kuphela kodwa mayivele nakubantu. Ngoba indaba yethu yokukholwa akufunakala unconywe uNkulunkulu kuphela kodwa nabantu nabo bakuncome nabo. Amen awukho namhlanje. Uyingozi umuntu othi yonke into engiyenzayo ngenzela uNkulunkulu anginendaba nabantu. Mawuphila azi ukuthi enza into right ukuze nabantu bakubone wenza into right. Ngoba fanele uvunywe uNkulunkulu uphinde uvunywe yinabantu. Lithi iBhayibheli ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Ngoba fanele kunqobeni kwethu si-approve uNkulunkulu siphinde si-approve inabantu. Ngiyazi ukuthi sifundisana ukuthi hayi mina ngifune into uku-approve abantu. No, abantu babalekile empilweni. Oh yes, abantu babalekile kakhulu empilweni. Impilo yakho yokukholwa ayizohamba kahle abantu bengayiboni kahle. Ingakho uma ufunda iBhayibheli ngisho kukhulunywa nje ukuthi asibe abantu abazoba right phambi kwabantu baze babona abantu bebona uKristu kithi. Ngamazwi kunabantu ekufanele bayivume lento yakho. Singakhohlisani sithi anginendaba mina nabantu. Bonke abazalwane abathi abanendaba nabantu benza umathanda. Ngoba uvela kuthetha ukuthi uNkulunkulu uyivumile lento. Wena uNkulunkulu ngeke asithumeleleke imessage athi hayi ngiyivumile noma ngiyivumanga. Siyokwamukela lokho kushoyo. Kodwa sibe siyibona ukuthi lento ayiyona. Kunodumo ekufanele silithole
uNkulunkulu siphinde silithole nakubantu. Ngamanye amazwi ekuyiphatheni kwakho kahle kubalulekile ukuthi nabantu bakubone ukuthi uyiphethe kahle baphinde basho futhi ukuthi uyiphethe kahle. Amen wena mncane. Nginaso isifiso sokuthi asakhe ibandla sikhiqiza abantu abazoyiphatha kahle. Ngisho kuthiwa ke umuntu nje oqinile nje ngokwemvelo. Kodwa yiba umaqinaso oyiphethe kahle. Uyazi ukuthi khona umuntu ongakuzela ngobuso mayebona nje ukuthi untombazane eziqinele nje akuzele ngobuso kodwa mawuyiphethe kahle uyamtshela no ungangithathi kanjalo ngoba uyiphethe kahle. Ngiyazi thina ukuthi sijwayele kakhulu ukuthi abantu abakholwa kahle ilabo abantu laba abajwayele ukuthula. Kanti inhliziyo igayibozi. Khona ethula. Inhliziyo igayibozi. Khona insizwe ethulayo, akashela kasheli kanje. Ishellist of note. Into ebalekile kakhulu ukuziphatha kahle. Akufunakali intombi zethu la ekukholweni zidlulwe intombi zezwe. Ake uyiphathe kahle ungayi emhlangeni. Lingekho nedothe elimhlophe ozofakwa lona kodwa uyiphathe kahle nje. Uyiphathe kahle. Ake kwande intombi ezifuna ukuyongena emshadweni zisayigcinile. Futhi kwande nezinsizwe ezifuna ukuyongena emshadweni zisayigcinile ngokuziphatha kahle. Uyazi ukuthi mawuyiphethe kahle usehlisela omningi umthwalo. Mawuyiphethe kahle wehlisela obaba nomama benkonzo omningi umthwalo ngoba wena uziphethe kahle. Ukungayiphathi kwakho kahle manje ngicela ukukutshela mntaka baba kunomthelela even in 5 years, 10 years, even 20 years to come. Ukungayiphathi kwakho kahle manje. So fanele sibe nabantu abahluzile emqondweni wakhe alwela ukuyiphatha kahle kusemanje. Ngiyakhumbula ngeminye iminyaka cishe ngangisase primary higher primary ngalezi ayikhathi zethu. Ngaqophosa indlebe la. Nami ngifuna ukufaka icici. Kanti ekhaya le kwaMashu kuzovakasha ubaba uZethi wakaMakhutha. Eyivakashele nje sibancane. Bangibuza umbuzo owodwa. Ukuthi le ndlebe oyiqophosile ngisho somdala uzoba nale ndlebe. Nale mbobo eqophosiwe. Ngasizwe ukuthi ayiseyintsha. Ngalikhumula icici lelo yayivalekela indlebe. Awumanjini ukube ngayishiya leyo ndlebe ngabe nginendlebe evulekile namanje. Engingazi ukuthi ngingayichaza ngithini. Ngithini kuwena ngithi mawenza i-tattoo manje. Ubokuyibuza ukuthi mawusumdala le tattoo izoba njani. Ngoba kuyenzeka mawusemncane wenza i-tattoo ibe imbali nje. Kodwa mawusumdala ubokwazi izongabusaba imbali. Izoba isihlahla somsili. Kukhona abantu abazongakuthembi emva kwa 20 years kusuka manje nge-tattoo owayenza 20 years ago. Kanti awusekho nakuleyo ngqondo. Usukhulile manje usumature usu-right. But i-decision owayenza 20 years ago ikubambe sewufikile ukuthi uzoqashwa emsebenzini. Uyenza i-presentation uzugoqa i-shirt kuvele i-tattoo. Ubona ipanel ihlanganisa amakhanda. Uthi uyabona ubona ubizwa. Angisho kuwena osuwayenza.
Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayithalalisa zonke ikhathi zokungazi. Kodwa namhlanje uyalabantu bonke ukuthi baphenduke. Khona izinto ongeke ukwazi ukushintsha isikhathi usibuyisele emuva. Kodwa ongakwazi ukuthi from today ngiya phambili ngizoshintsha ngizokwenza nje. Sanibonani bazalwane. Oh yes, khona izinto ongeke ukwazi ukuguqula impilo uyibuyisele emuva. Ingakho mawukuthi kuleso simo ngikhuluma ungalimali mntakababa. Angikhulumi nawe kodwa ngikhuluma nalabo abacabanga ukwenza lento wayenzayo. Ukuthi bangake balinge baqala ukuyenza. Ngoba isiphetho sayo asibi sihle. Ngisho udlula store. Ngiyakhumbula ngezikhathi TV kusekhona into ekwakuthiwa iZola 7. Angimkhohle umfana owabika kuZola 7 uthi umsebenzi akawutholi. NgeKitKat ayintshontshe store. Kwathathwa ama-fingerprints akhe. Manje njalo mesethola umsebenzi kuya emakuthiwa kuyocheckwa ama-fingerprints tholakala unecala lenza. I-decision ayithatha semncane. Manje usekhulile kodwa isambambile. iBhayibheli lithi khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu. Kodwa isiphetho sayo siwukufa. Ngesikhathi lo mfana esakusondela sakutshela ukuthi laba bamanje abasakutshela ngisho bayakuthanda kodwa nje balebe bekusondela kancane nje. Bekungena kancane nje. Akathi mayesondela uhlehle mntakababa. Athi uyasondela uhlehle mntakababa. Uthi usuka lapho ubeka into enkule udonga ezomphushela imlahle lapha. Ngoba lokusondela kwakhe kungakulimaza empilweni yakho yaphakade. Thiwani Sithembe? Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Isikhathi samanje, most especially ama-2Ks, abekho abantu abazazi ukuthi bahlakaniphile njengama-2Ks. Noko nabahlakaniphile kona. Angifuni ucaba amanga, angifuni ukubadlela umona ngoba nami sengixakwe yifoni kuyaye ngithi awulungise la ucofe la. Acofe kwenzeka izinto. Kodwa ngiyacela ukuthi uma ukulolo hlobo lwabantu ungenciki kokwakho ukuqonda. Thatha ithemba lakho lonke ulibeke kuJehova. Once walibeka kuNkulunkulu ithemba lakho lonke uzophumelela empilweni. Kodwa mawuzoncika kokwakho ukuqonda uyitshela ukuthi uhlakaniphile uzoba nenkinga endleleni. Hallelujah. Thiwani Sithembe? Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Yes. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Yes. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova. Kahle kahle leli verse Sithembile ngelanguage abazoyi-understanda manje. Lithi ungayitsheli ukuthi uhlakaniphile. Ungalingi uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Thatha ithemba lakho lonke ulibeke kuNkulunkulu. Uyazi yini ukuthi ngisho ngathi uyahamba uya mhlambe kofunda emfundweni ezikhungweni zemfundo ephakeme. Even if kuthiwa uyohlala khona esikoleni. Ungazenzi umuntu okholwayo ngala kanti lapha ya uhlalisene. Niyazi nikhona izingane ezikhokhela imali eshisiwe ukuthi ziyohlala lapha ya kanti usewathola umasihlalisayo. Ngala akavuthi nomuntu phansi. Ufika idonse aphinda idonse ayirola iphahlaza kanti lapha kuphahlazwa yena. Ungazitsheli ukuthi uhlakaniphile. Mawusemjolweni ungabadribula abazali nogogo. Ngisho bekuyala ukuthi uthi nje wena hayi mina ngiyenzi yonke lento bathi okay kanti udribula bona kanti awukwazi ukudribula uNkulunkulu. Futhi awuzokwazi ukudribula nereality. Ngoba lithi iBhayibheli akukho okufihlekile okungeke kuvele. Konke okufihlekile kuzovela. Uyazi ukuthi ngisho kukhulelwe nje usister enkonzweni. Ngiyakhulela usister thina sibheka usister okhulelwe. Hallelujah. Kanti insizwa nayo ikhona la.
ahamba usister Nyamalala abuye sephethe ingane kanti insizwa yona ihleli la yona ayihambanga. Ngicela ukukunikeza itip whether uganiwe noma uganiwe, whether uganile noma uganile, ngisho kuthiwa useyinsizwa nje ungakulinge udribula abazalwane nebandla nosister, ngoba lokungathembeki enikwenzayo nitshela ukuthi nidribula thina anizothembana ngisho seniphakathi nina, ngoba niyazana ukuthi nake nasenza thina lento siyibandla. Manje omunye uzothi mephuma omunye angathembi ngoba le experience uyazi ukuthi ngisho sebuzo umfundisi akubonanga athi hayi angibonanga, hey uyabona yini loyo nezibuko zakhe. Ngisho senisemshadweni uzothi omunye mephuma athi omunye uyaphi ungayi lapho ngoba ayakuthenjwana ngenxa yesenze nasenza nini nobabili eminyakeni edlule. Uyazi ukuthi amasela awu2 uma eyontshontsha into ayintshontshe into yomuntu angaboni mhlambe lo wamuntu angabasoli ngisho ukubasola mase hambe omabili lo munye mase lahlekelwe yeyakhe usola bani? Usola lo, ngoba uyazi nanga umuntu one experience yokwazi umntshontsha into okungaboni umuntu. Lithi iBhayibheli babe babili, two, only two. In fact they were three because lo munye bambulala. Wafika omunye elwa nowakubo, wafike wabulala lo munye, basala bewu2 abantu abazinto 2, only 2 abazinto, akekho noyedwa omunye owaziyo 2, kwazi umbulali nalo kade sizwa. Uyabona ke into enjalo akekho ozoxoxa indaba axoxele omunye because mina bengisiza lo ngeke azangibhimbi. Kodwa lithi iBhayibheli ngakusasa wafika sabela abandawonye ababili engebona laba abayizona, wathi uyaxazulula wathi omunye ha usufuna ukungibulala nami njengalo mbulala izolo. Kukhona into eshiwe iBhayibheli ke lithi impela indaba iyazeka. Ngamanye amazwi ungayifihla wena ukuyifihla kodwa yona indaba iyazeka. Into right ukuze ungayitholi ususogibeni ziphathe kahle mntaka baba, ziphathe kahle. Mina labantu ababoshwayo lapha yinye isolution ukube wayiphatha kahle ese right ngaba kekho la. Khona omunye akaboshwe namhlanje aphinda aboshwe ngolwesihlanu ozayo, aphinda aboshwe ngolwesihlanu ozayo, aphinda aboshwe uzumdabukele kodwa enhlizweni yakho musu uthi kodwa yena wayenzani? Wayenzani yena? Akusanibonani bazalwane. Suqedile Sithembile. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Awuye Sithembile ku 1 Samuel chapter 18. 1 Samuel chapter 18 ungifundele uverse 14. 1 Samuel chapter 18 verse 14. uDavide waziphatha ngokuhlakanipha kuzo zonke izindlela zakhe. uJehova wayenaye. uDavide kwehla amafutha kuyena esemncane kakhulu. Ama-Bible scholars amlinganisela ku-8 years kuya ku-12 years ngesikhathi uSamuel ezomgcoba endlini kaJese. Kodwa khona kunjalo lithi iBhayibheli waziphatha kahle. Ngiyayithanda iKJV. Ithi and David behaved himself wisely. Ngamanye amazwi ibehavior yakho ibalulekile, iyona esinikezayo ukuthi unobuhlakani yini noma awunabo. Angiphinde, ibehavior yakho ibaluleke kakhulu mawuphila. And iyona eshoyo ukuthi unobuhlakani yini noma awunabo.
uke ubone owesilisa nowesifazane bengena nje la eKFC baphume bephathi iKFC streetwise too. My God. Lo wesilisa angayiphathi yena aphathise lo wesifazane iphathwe. Lo wesifazane uyitshela ukuthi uhlakaniphile ephethe le KFC. Kanti lo wesilisa uhamba ubuka ama KFC awu2. Only few will understand. Lithi iBhayibheli uDavide waziphatha kahle. uDavide remains the greatest king yakwa-Israel. Amen. Kuze kube manje. Even iflag lakwa-Israel nilalento ekuthiwa yi-Star of David. Ngesizathu sokuthi waziphatha kahle. uDavide even inkosi yakhe seyifuna ukumbulala uSawuli. uNkulunkulu wamlonda wamgcina ngoba waziphatha kahle. Awuphinde futhi sithembile. uDavide waziphatha ngokuhlakanipha kuzo zonke izindlela zakhe. uJehova wayenaye. Uma lithi kuzo zonke izindlela zakhe kusho ukuthi yonke into ayeyenza wayeyenza ngokuyiphatha kahle. Sezwana bazalwane? Oh yes, yonke into ayeyenza wayeyenza ngokuziphatha kahle. Uma ekhaya ungayibuki iTV ngesikhathi esithize, cishe iTV mase uyalala. Icishe mntaka baba uhamba uyolala. Ungalindi ukuthi abazali balale musu uyabuyela khona uyobuka. Umuntu ozobe ngquphazela ekseni wena ungazi uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Ubaqwe. Kodwa ubaqwe ongahlakaniphile. Niyazi bakhona obaqwe bangahlakaniphile. Khona obaqwe bangahlakaniphile. Lapho uSawuli ebona ukuthi waziphatha ngokuhlakanipha, wamesaba. Kepha wonke uIsrael noJuda bamthanda uDavide ngokuba wayephuma engena phambi kwabo. Lithi iBhayibheli isitha sakhe uDavide samsaba. Sitha sika Davide kwakuSawuli. Wamsatshiswa into eyodwa ukuthi uyiphethe kahle. Into eyenza ukuthi uSawuli asaba uDavide ukuyiphatha kahle kukaDavide. Lithi iBhayibheli isizwe sonke sakwa-Israel nesakwaJuda samthanda uDavide ngoba wayengena ephuma phambi kwabo. Uma lithi wayengena ephuma phambi kwabo lisho ukuthi wayebahola kahle. Wayebahola beye empini, abahole futhi bebuye empini. So lithi iBhayibheli bamthanda. Ayikho into ebaluleke njengokuziphatha kahle. Ake uthembeke ube yikholo elithembekile. Niyazi ukuthi khona ikholwa ongeke ulinikeze uliboleke ngisho imali unayo ngoba lithembekile. Ayiselaka la ithatha phela ekuqaleni lathi emzala emzex kuzokubona amantende. Ufika umantende useyakushalazela. Ngikunikeza ithip ungayibazi. Mbuke nje. Mase senkingeni ekweleke akakwazi ukubuyela kuwena. Onomunye engayengamboleka imali akuyena umzalwane ngingizwe kahle akuyena umzalwane njalo akuyena umzalwane. I think kwaku 2012 ngakubeka imadlana ngithi ngifuna nje
ukuyothenga isound yalapha efolweni. Ngesikhathi ngithi ngiyothenga isound afika lo mzalwane akakhonzi kodwa la ebandleni. Ngisho iqiniso njalo phambi kaNkulunkulu akakhonzi la ebandleni. Ngase ngimtshele mzalwane ikhona yona kodwa manje ngifuna ukuyothenga isound yasebandleni. Wathi hayi nginikeze ngizoyibuyisa nje. Kasho kalula. Ngamnika 2012 kuze kube manje akaza ayibuyisa. No ngicela ukutshela ingisiza phi lento. Hayi sengeke ngambone strugglisha. Eyifuna imali useke wayiboleka kubantu ayiboleka akeze kumina. Hayi ake uyazi. Thembeka mzalwane. Awungifundele Sithembile uMatthew no ufunda Luke chapter 16. Luke chapter 16 ungifundele uverse 10 no11. Othembekile kokuncinyane, thembekile nakokukhulu. Ongalungile kokuncinyane, kalungile nakokukhulu. Ngakho uma beningathembeki kokukaMamona ongalungile, ubani oyakuniphathisa okuyikhona khona na? Niyayizindaba yokuthembeka. Niyayindaba yokuthembeka. Lithi iBhayibheli thembeka kokuncane ukuze uthenjwe nakokukhulu. Ngicela ukusho indaba mhlawumbe abanye abantu abazolimala mangisho. But ngivumelene ngisho inhloso yami akukona ukulimaza umuntu. Niyazi nikhona abantu abangawuthola umsebenzi. Ngisho sewufu ngoba uhlulwa nje ukugcina isikhathi esontweni. uNkulunkulu abona ukuthi mangase nginike lo muntu umsebenzi ehlule ukugcina isikhathi u8 okukhonza. Uzongena kanjani u6 emsebenzini? Athi uNkulunkulu ake ngimlinde kancane azafunde ukugcina isikhathi. Sithembeka kokuncane ukuze sithenjwe nakokukhulu. Ngineshow ngiyagaranta ukuthi ngaba ngimile la engime khona ukuba ngithembekanga kokuncane efolweni uNkulunkulu ayengiphathise khona. Nikhona abazalwane? Ngoba yikho into engafuneki njengokungathembeki. Nangu umvangeli uMambanjwa waye utreasurer wami efolweni for so many years. Angakutshela ukuthi ngake ngafika yini kuyena. Ngithi emzalwane awuthi noma ngabe 2000 lapho ngizobuye ngiuvale. No. Ngoba thembeka kokuncane ukuthi uthembeke nakokukhulu. Ukube ngasho njalo ku-treasurer wami efolweni ngabe ngimulele umkhize lapha. Hallelujah. Yini? uNkulunkulu uyakwazi ukubona umuntu ongathembekile entweni encane. Mesethi angeke ngimthembe kongaphezulu. Thembeka mntaka baba. Siphathe kahle ngisho abantu bengaboni. Ukuze uNkulunkulu akubusise kubuka bonke abantu. Abantu bayakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyabona. Yazi abantu bake benza izinto bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uyabona. Kudala wayekathi ubaba uMJ Sithole izodlala ifilimu. Uma uyilalela lento ayibona hayi ngeke ayikho leyo. No, izodlala khona. Uzobe uyibuka wenza imigilingwane yakho wawuyenza. Sanibonani bazalwane. Fanele sikhiqize abantu nabazalwane abazoyiphatha kahle. Ngoba ukuyiphatha kahle kunomvuzo. Uma uyiphethe kahle uNkulunkulu uzokunikeza. Uyazi ukuthi
laba abadlala ibhola abadlala la ko F ibhola, uma umuntu ediscipline eziphethe kahle edlala ibhola nje la ka F, khona bathi uma beyojima maqedwe ukuyojima ibhola begoduka abanye nangagoduka asale, athatha ibhola libeke la a-practice ukushaya ama-free kick eyedwa bengekho abantu. Siyezwana bazalwane? Labo bantu labo njengamanje badlala emaqophelweni phezulu kakhulu ngoba ube discipline kuloko okuncane. Bathi begoduka abanye yena angagoduki enze okungaphezulu kwaloko okulindelekile, and then ayithole sedlala kuma platform aphezulu. Angeke uNkulunkulu akuthembele into enkulu uhluleke ukuthembeka kuloko okuncane. Noma amen ungangaba khona, kodwa ngiyayazi lento engiyishoyo ishiwe izwi likaNkulunkulu. Ithi thembeka kuloko okuncane, uNkulunkulu uzokunikeza okukhulu. Kukhona abantu abathandazela okukhulu, athi uNkulunkulu lungisa lokho okuncane, angafuni umuntu ukulalela. Lungisa lokho okuncane ophathiswe kona. Uma udayisa uswidi, umuntu odayisa uswidi, ngesikhathi uthola imali kaswidi uyithola kuswidi uyidla, uNkulunkulu ngeke akunikeze i-tuck shop ngoba uyazi uzokunikeza i-tuck shop uzofika uyidle futhi nakhona imali. Le encane kaswidi igcine uhambe phela uyo-order ukuze umsebenzi wakho uqhubeke. Uyobona seudlulela emaphaketheni amabili kaswidi, usudlulela nakokunye ngoba uthembeke kokuncane, uNkulunkulu akunikeze okukhulu. Awu baba siyazama nje isizama lo ncane, uNkulunkulu uyabuka nje akasasinikezi nokukhulu. Cha, wena uthembekile kokuncane. Uma umengameli walelizwe ethi nje ngifisa nje ukupha imali ngikuholele nje, awubambe nje nasi isizumbulu sa 350. Angithi yabazi bathi hawu, kodwa lo 350 unokweshumi kwakhona. Lo 350 unokweshumi kwakhona. Ungathembeki wena lokuthi hayi kuncane lokho. Athi uNkulunkulu mlindeni akahlale khona ka 350 aze athembeke. Awusasixabene yini manje bazalwane? Awufunda u1 Peter chapter 3. 1 Peter chapter 3. Ungifundele from verse 8. Phethu waqala sahluke sesithatha ivesi lika 8. Okokugcina, manibe inhliziyonye nonke, nihawukelane, nithandane ngokwabazalwane. IBhayibheli lithi masibe inhliziyonye. Ngicela ukunitshela bazalwane ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuba inhliziyonye. uNkulunkulu uyabathanda abantu abanhliziyonye. Futhi kunama benefits okuba inhliziyonye. Encwadini yezenzo lithi iBhayibheli bahlangana endaweni eyodwa benhliziyonye. uNkulunkulu abanikeza isipho uJesu ayekade ekhulume ngaso kubo sika Moya Ongcwele. Kwehla uMoya Ongcwele ngoba uMoya Ongcwele wehla kubantu abanhliziyonye. Lithi iBhayibheli masithandane. Malithi masithandane lisho ukuthi masithandane even emaphutheni akhe umuntu mthande kodwa. Siyezwana bazalwane? Oh yes, asithandane. Uma lithi masithandane ngokwabazalwane lisho ukuthi asithandane njengokwabafowabo nodadewabo. Ngoba akekho noyedwa umuntu ohlushwa umfowabo noma udadewabo ahamba yomnekela izwi nimbona nje. Uthi noma ngabe ucasukile ucasulwa uyena
Kodwa futhi aphinda agwinya amathe nje aphinda athi kodwa kusalayo umfowethu. Nikhona abazalwane. Ngamanye amazwi noma sikhona la sindawo angisho ukuthi ngikhuthaza abantu benza amaphutha. Kodwa uma umuntu eseyilenzile iphutha asize kuye ngothando. Ngoba inhloso ukumbuyisa. Siwa. Nibe nobubele nokuthobeka. Ningaphindisi okubi ngokubi. Yeah. Nokuthuka ngokuthuka. Kepha kakhulu manibusise. Lithi iBhayibheli asingaphindisi okubi ngokubi. Khona umuntu ongathi mawumbuza ukuthi mzalwane wawusuba nenzondo nje. Kanti ngikwazi wena umzalwane oright oyiphethe kahle. Ajustify ukungayiphathi kwakhe kahle ngesenzo somunye umuntu. Ukuthi uyena ongiqalile uyena owangisukelayo. Nikhona abazalwane. Lithi iBhayibheli ungabuyiseli okubi ngokubi. Ngisho okuthukayo ungamthuki back. Bengazi amen uzoba u3 kuphela kule. Ngisho okuthukayo ungamthuki back. Asiyazi inhlamba thina. Uyazi ngisho unganginyathela nje lapha yakucika icane nginganakile ngeke ungibone ngikuphendula ngenhlamba into engingayazi leyo. Awusoze waphahluka entweni ongayazi. Yabo nje lo nxa owushoyo uphinde uthe sorry baba bengingaboni ukuthi wena. Futhi kube beko. Uma ungako even if kuthiwa usuphakanyisiwe. As long as ungakofika usuku lolo olukhulu lokushada. Ngisho kuthiwa niye lapha na ku Mansell Road. Nayo thenga amatshali lapha namabhodo membezo. Na end up ningena nje e-restaurant la kuthiwa niyadla. Mubuke lo muntu oyongena naye emshadweni ukuthi ubatreata kanjani oweta. Uma yisedelela oweta phuma mntaka baba ngisho kuthiwa sesiphakamisile anginayo inkinga ngizomala ngikwehlise futhi. Yibone i-red flag ungakongeni entweni. Usuku senalo ilungelo lokuphuma. Ubaba uHadebe noma muHadebe ibona babesenzisa premarital counseling nonkosikazi. Kunombuzo abasibuza wona ngo-last day wabo. Umshado wawuzoba the following week. Basibuza umbuzo engikholela ukuthi ngiyeke ngiwatshela amakhaphula ami le ndaba. Ngithi ngiyakholela ukuthi ubalekile kakhulu engathi nami ngingawabuza wonke amakhaphula ami. Uthi lo mbuzo nisaqhubeka yini nokushada? Because yayisinikeza into ethi as long as omunye ethi angisaqhubeka use-right uma lingakofika usuku. Phuma. 5 minutes ukuma nje kwami la ngithi bazalwane samphakamisa la sebuyele emashalofini. Simple. You will be shocked. Ukuthi ngiyokubuyisela emashalofini khona ngaphakathi ohleli phansi ozobethi thank you Jesus. Wamukela ifake kanti ungqo ukhona. Do you understand? Nibe nobubele nokuthobeka. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka. Kepha kakhulu manibusise. Ngokuba nabizelwa lokho. Uma iBhayibheli lithi masibusise, lisho ukuthi mina angisho lo muntu othi mawuthuka umuntu uthi wena uNkulunkulu akubusise kodwa ngaphakathi uthi ngiyakuqalekisa. Angisho lokho kubusisa mina. Lokho inhliziyo ithi ngiyakuqalekisa kodwa uthi uNkulunkulu akubusise. Lithi iBhayibheli asibusise. Ngoba nathi siyabazalwana abantwana besibusiso. Indaba yesiqalekiso fanele ukuthi ingabusi nje ingasebenzi indaba yesiqalekiso. Oh yes bakhona abazalwane abasindisiwe abakholwayo. Ohlushwa umuntu
umuzi wethu uNkulunkulu engathi angakubusisa. Ubone ngisho ukunyipha kwakho uthi hayi lo uthi engathi ngakuqalekise. Akusona isibusiso. Isiqalekise. Uyohlangana nabanye abazothi back to the center. Siwani Sithembile? Ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Yes. Sabizelwa thina ukudla ifa lokubusiswa. Yeah. Ngokuba usuka ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle, makanqande ulimi lwakhe kokubi. Ngiyayizwa lento. Lithi iBhayibheli as long as ufisa ukuphila isikhathi eside, be careful. Nqanda ulimi lakho ezintweni ezimbi. Ungakhiphi okubi ngomlomo wakho. No, lento ayenzi sense. Ukuthi wena okhuluma izinto ezimbi. Kodwa futhi lithi the more ukhuluma izinto ezimbi is the more kumayinaza iminyaka kuwena. Akekho umuntu othakathayo ophila isikhathi eside. Awunasasontweni kuphela uamen mangisho nje. Akekho umuntu ofisela abantu izinto ezimbi ophila isikhathi eside. Ngoba inhliziyo yakho mayimbi gayibozi. Hayi, mincane iminyaka ozoyiphila emhlabeni. Siwani Sithembile? Nezindebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Yes. Adede ebubini, enze okuhle, afune ukuthula, akujonge. Lithi iBhayibheli even ama-lips akho kungabe nje ukuthi uyagcoba nje acwebezele. Lithi awagada ukukhipha okubi. Fanele sibe abantu abajonga ukuthula, abaphokophelele ukuthula. Niyazi bazalwane yonke indawo enokuthula, yonke leyo ndawo iyaphumelela. Even izwe, ezweni elinokuthula yila abantu abathanda khona ukuthi baye khona. Amazwe njengo Switzerland ekuyiwona amazwe aziwa ngokuthula okukhulu. Bonke abantu ngisho sihlala nabo la. Umuntu uthatha impesheni ahamba ayohlala kulamazwe. Ngoba uwazi ukuthi kunokuthula khona. Ngamanye amazwe attract abantu aba-right. Even the church. Uma ebandleni kunokuthula, ku-attracteka abantu aba-right. Okwethu ukugcina ukuthula sikujonge. Ngisho sewubona izinto ezikhiphe ekuthuleni. Zama ngayo yonke indlela okungenyani igwinya amanzi mntaka baba uphokophelele ekuthuleni. Khona izinto engesizona ezethu. Wena mawuyiphethe kahle ukhona ozokulwela. uNkulunkulu ufuna siyiphathe kahle ngoba masiyiphethe kahle uyena ongenelele udabeni lwethu. Amen. Khona indoda yakwelinye izwe. Isibongo sayo mangisise esiZulwini ungaba mhlambe umkhwanazi. Le ndoda ngendlela eqotho ngayo ngendlela eziphethe kahle ngayo. Mungase ume ngaphesheya uthi le ndoda iziphethe kahle. ISouth Africa yonke ngathi wena ongayiphethe kahle. Ngoba ikholelwa iyona ukuthi iziphethe kahle. Fanele uyiphathe kahle ngendlela ukuthi ngisho kungafika umuntu esethi wena uthe kusha abantu bethi akuyena lo akufani naye. Ngoba bazi ukuthi uziphethe kanjani. Hey wena. Mangase kusho yedwa nje emsebenzini athi wena ujola nobani. Wonke umuntu angakholwa ngoba uyakwazi ukuthi uyiphethe kanjani. Niyazini ukuthi khona izenzo zokuyiphatha kahle noma zokungayiphathi kahle ezenza abantu bathatha ama decisions bebuka wena. Niyazini ukuthi khona abantu abangaganwa noma bangagani ngoba bebona abaganene bengayiphethe kahle. Mesethi umuntu ayangicabanga ngisabona kwenzakala kanje. Kunabantu abathatha izinqumo ezingafanele ngenxa yakho. Niyazini ukuthi khona abashaya naye emakhaya beganene beshayana. Ashawa omunye engenzanga lutho. Ngoba indoda ibone abesifazane esebenza nabo bengayiphethe kahle.
ivele ibone indoda ukuthi bonke abesifazane banje uthi uyangena ekhaya uthi ufika ngalesikhathi 5 minutes late uthola izimbambamba kanti wazi laba babone emsebenzini kwi-conduct yakho bokwazi ukuthi unomthelela kwabanye abantu khona abantu abangakufuni ukukholwa abangamfuni uJesu ngoba babona abantu abazalwane benza izinto ezimbi zokungakholwa mase ethi umuntu hayi ngeke hayi angifuni ukukholwa mina khona abantu abangabathemba abafundisi njengoba uyikhali kadesho nje uthe ehamba la wahlangana nomunye wathi usuyopha abafundisi imali ngoba waza ulimaza thina ulimaza nathi haleluya angisho nina la ngisho labo bafundisi laba abenza izinto zokungalo yebazathi ayikho into enzima njengokubeka itende manje uthi ubeka itende imvuselelo very difficult because bawabekile abantu amatende barobha abantu badla imali zabantu manje mawubeka itende kuveke kubona oh naye useyokwenza njalo lapha iBhayibheli lithe hambani nenze izizwe zonke abafundi fanele sibheke ezinye indlela zokwenza izizwe abafundi fanele senze ama open air at least haleluya ngoba silinyazwa abanye abantu kukhona ukungayiphathi kahle kwakho kulimaza abanye abantu ufundile Sithembe Ngokuba amehlo enkosi aphezu kwabalungileyo. lithi iBhayibheli amehlo enkosi aphezu kwabalungile uNkulunkulu lo amehlo akhe aphezu kwabalungileyo akekho umuntu ofuna ukuyi-associate nabantu abangalungile wonke umuntu even nami qobo lwami njengomholi ebandleni menge ngabona ukuthi nangu umzalwane ebonakala engathi upright ustraight uhamba into eqondile wenza into eqondile lo mzalwane lo ngiyambheka ukuthi umzalwane onjena siyamdinga simbone njalo enza umsebenzi wenkosi ngoba umsebenzi wenkosi engathi ungenziwa abantu abaright isimilo ngisho ungaba netalent elingakanani kodwa isimilo masingesihle lelo talent lakho liyophelela emanzini liyohamba nomfutho ngoba isimilo yisona esigcina italent isimilo yisona esigcina isiphiwo kukhona abantu abangibaziyo ababephiwe bekholwa bephiwe mekwabamba imic umuntu ahlabelele kunqanqazela impela amabhaklagala kodwa namhlanje mawusuyibuza ukuthi ukuphi ukwenye indawo ngoba esiphiweni sakhe wahluleka ukusiprotecta ngesimilo so isimilo siprotecta ngisho umshado uprotectwa yisimilo abengithi abashadile bazo amen awukuyabonga mama uyikhali uyakholwa nangu baba uyikhali ekukhomba kanje kodwa kuthiwa Izindlebe zayo zisekunxuseni kwabo, kepha ubuso benkosi buphezu kwabenza okubi. amehlo enkosi aphezu kwabantu abalungileyo ngoba ngaso sonke isikhathi umuntu elungile le ndaba le esifunda la kuPeter ikhona na kwi-Old Testament ukhotha into ebhalwe uMahubo 34 uMahubo 34 mawususekhaya uzoyifunda kahle kuMahubo 34 same thing ayikhothayo but ngithanda uverse 9 wakhona uMahubo 34 uverse 9 wakhona kuphela mawususekhaya wehle uye ngezansi khona uzoyibona kahle Mesabeni uJehova ninabangcwele bakhe, ngokuba abasweli lutho abamesaba. abasweli lutho abayiphethe kahle webazalwane mawufuna ukungasweli lutho empilweni ziphathe kahle angiphinde mawufuna ukungasweli lutho empilweni ziphathe kahle awuzoswela lutho mawusister oyiphethe kahle
Ngisho ngathi uhambile uhlwelwe. Uyothathwa ubaba nomama wakomunye umuzi bakufaka endlini kuthiwe lala la. Ngoba bayakwazi ukuthi uyiphethe kahle. Mawungayiphethe kahle uyofona umama wemuzi eseleke uthi akhipha leyo ntombazane lapha iphuma. Ngoba ukwazi ukuthi awuyiphethe kahle. Namhlanje okwamagona ukuthi ngijaje umuntu. Kodwa namhlanje ukuthi nginxusa ukuthi asishintsheni sonke. Namhlanje akukona ukuthi mawuseceleni kwale ndaba engiyixoxayo uyibone mhlawumbe urejected. Kodwa ukuthi kusakhona isikhathi sokuthi ungashintsha. Namhlanje usuku lokuqala ukuthi ungashintsha. Uyiphathe kahle because ekuyiphatheni kahle kunama benefits. Lithi iBhayibheli iso likaNkulunkulu alisuki kuwe. Ngamanye amazwi wherever you go uhamba nawe. Ukubhekile, ukuprotectile. Ngoba uyiphethe kahle neso lakhe alisuki. Asifunda iverse lokugcina sithandazeni. Sambena ngifundele uIsaiah chapter 41. Isaiah chapter 41 sithembile ungifundele 11, 12 and 13. Bheka bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni. Zonke izitha zakho as long as wena uyiphethe kahle lithi iBhayibheli ziyoba namahloni. Uma uhamba kahle abakuzondayo nabakhuluma kabi nabahleba ngawe lithi iBhayibheli uNkulunkulu uzobapha amahloni. Thiwa Bonke abafuthekela wena bayakuba namahloni bajabe. Abamelene nawe bayakuba njengento engelutho. lithi iBhayibheli abamelene nawe ogogo nomkhulu bazothi bazoba yinathi. Wena okwakhe akukona ukuhamba ubheka abantu abamelene nawe nezitha zakhe akukona okwakho lokho kwakhe. Because ngenhla lithe iBhayibheli ubuso bakhe buphezulu kwalabo bantu uNkulunkulu. And amehla akhe ajonge wena kodwa ubuso bakhe bubheke labantu abakuzondayo. Akukona okwakho ukubheka abantu abakuzondayo nokugada abantu abakuzondayo okwakhe. Ngoba uthe yena ezwini lakhe this battle is not yours. Lempa akusiyona yakho ingeyakhe. Wena okwakho ukuyiphatha kahle wenza okufanele yena uzobenza inathi. Lithi Babhubhe bazo destroy yena. uyakubafuna ungabafuma Lithi iBhayibheli izitha zakho uyawuqalaza ukuthi hayibo washonaphi usibani bani. Washonaphi izitha zakho lezo ezikufisa lokubi. Uyoyiqalaza ungayiboni. And khona abantu ekufanele mangasababona empilweni yakho uxole mntaka baba ngoba basuswe uNkulunkulu abanye. Khona abantu ekufanele balandele ungahambi bafuna wena wakho iphathe kahle. Ngisho ngathiwa walahla ubaba wengane miyeka ahambe. Uyothi sekubona sewukhazimula usosishanga shakhana glory umeza kuwena ethi hey mzibe mntaka baba. Uzokubuyisela uyakhumbula umumbi kanjani usaphila naye. Uzokubuyisela khona ke lapho. Phuma kuyena. Lithi iBhayibheli uyobafuna ungabatholi bayeke. Ungahambi uyobafuna kakhumbule ekhaya bayeke. Niyazi nibazalwane khona abantu o-associate nabo ababuyisela impilo yakho emuva. Kade ngitshela omunye lapha emsebenzini ufike last year. Ukhonza kulaba kade bekhonza izolo. Uyangizwa? Mhlambukile ngoba babuka phela. Kodwa kunayo inkinga because effect le ngisho. So mayefika ufika uyagana useganini. Ayi ngangibona nje umuntu oyinkinga yomuntu. Inkinga nje yomuntu, inkinga yomuntu until azamhambise lo athi ngibuyisela kini wena ayikho indaba yalento. Impilo yakhe yaqala uyihlalela yedwa, impilo yakhe yashintsha. Uright manje. Bengimtshela ensukwini ngithi uyazi khona abantu oyi-associate nabo kanti babuyisela impilo yakho emuva.
ngeke amtshela into athi mayifika emxoxela yona lo wesifazane wambuza ukuthi emsebenzini osebenza usebenza nabafundisi walona yes because ngangisho into prophetic ngabo and emva kwaloko ila kwavela khona ukuthi lo wesifazane yilaba ababuye balokhuza sanibonani bazalwane inkinga ukuthi kukhona abantu oyi-associate nabo abarongi uboke uphume kulomgruphana wakho ubone impilo yakho ngeke inishintshe ake ngikhuluma nalabo abathandanayo wemzalwane othandanayo phuma lapho ngoba imimoya namadimoni akulowa muntu lo muzo libe lungena kuwona ebusuku uphuma entathakuza ulanda imimoya namadimoni akhona mase zikulandela izinto zakho usuhamba nefela iminyama walithatha lapho phuma lapho ake uyiphathe kahle and see ukuthi ngeke impilo yakho ishintshe for better thiwa Uyakubafuna ungabafumani kodwa. oh yes lithi iBhayibheli uyobafuna uyobaqalaza uyothi ngisho uthumela uWhatsApp kuyena kuhamba uthikho hodwa ungamlani ungamhamba umbheke ukuthi ungamthola lapho ukhona ko Facebook hey miyeke lo muntu uxoshwe uNkulunkulu empilweni yakho miyeke ahambe Amen. ngani mawusuthole kahle ithi ungathi hamba moya omubi edela sembile sithandaza sa Labo bantu abaxabana nawe abalwa nawe bayakuba njengento engelutho Hayi, baze- nanjengeze. liyayiphinda le nto iBhayibheli lithi abaxabana nawe kodwa akushiyi umuntu othi back to the sender akushiwo iphethe kahle akushiwo phindisele okubi ngokubi kodwa akushiwo iphethe kahle lithi wena mawuzodedela zonke izinto zakho kuNkulunkulu yena uzodila nabo accordingly thiwa Ngokuba yimina Jehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene. oh yes ubambe isandla sakho sokunene Nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza. uthi ungesabi imina Jehova ozokusiza mawuyiphethe kahle bokwazi ukuthi isonto kaJehova liphezulu kwakho likubhekile likujongile nesandla sakhe sibambe isandla sakho ngamanye amazwi la ohamba khona you are protected okwakho ukuyiphatha kahle the day uyeke ukuyiphatha kahle is the day kuhamba security ayiboba bheka ominister masebexoshiwe umengameli umengameli kahluphi akasho ukuthi wena ngiyaxosha wena uvela memezele omunye endaweni yakho kube kusuka ama bodyguard aseyogada lo kanjalo as long as uminister you are protected ugadiwe uhlala emzini wakahulumeni kodwa mhlawumbe ngameli esuke izinto zakhona omunye wakwaba khona kwelinye izovela memezele ngo11 ebusuku ashintshe icabinet ngo11 ebusuku ekseni okade evuke eyogada lapha usevukele uyogada ngala na kuNkulunkulu bazana si protected kodwa kunezinto nesimile kufanele siphile ngaso ezenza ukuthi protection kaNkulunkulu ayigcine the day sisuka kulezo zinto senze ezinye izinto protection kaNkulunkulu ihamba abanye ihamba the day yakohlola abanye ihamba the day yakubathandazi abanye ihamba the day ephuza imbiza oh yes even if udayisa ekhemisi imbiza ayisikhathi esishayile ngicela siphakameni simengenya Siphathe kahle mntaka baba. Uzophila isikhathi eside. Khona kabe ukugcina nje ukusukuma esontweni. Uyabona nje Cela sivala amehlo. Baba siyabonga egameni lika Jesu umusa wakho ngaka nothando lwakho. Siyakubonga uNkulunkulu ukusithanda kwakho nokusifundisa kwakho. Nakulesi sikhathi baba namhlanje ngiyanxusa ngiyacela. Gcina abantwana bakho Nkosi, balondoloze ngezikhathi zonke. Wonke umuntu osuka la namhlanje akaphuma shintshe enze okungcono.
andisa ukuyiphatha kahle kubantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Cela sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Angakuvimbeli ngaphandle. Mhlawumbe ukhona la ukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Before siphume